Let us remain standing, bazalwane, singaqale sihlale phansi. And let us read the word of the Lord together. Praise the name of Jesus. Cela siqale ngamaHubo chapter 30 verse number 5. Psalm 30 sifunda uverse 5 bese siya kuGenesis chapter 29 sifunde uverse 31. AmaHubo chapter 30 verse 5 funda kanje izwi lenkosi: Ngokuba ukuthukuthela kwakhe kuba ngokomzuzwana nje, umusa wakhe uba ngowokuphila konke. Kusihlwa kungena ukukhala, ekuseni ukujabula. Praise the Lord. ElesiNgisi lithi, "Weeping may endure for the night, but joy comes in the morning." Praise the Lord. Joy comes in the morning. Then asizwe uGenesis chapter 29 verse 30. Verse 31. Lamanye siwafunda sesihleli phansi. Praise the Lord. UJehova ebona ukuthi uLeya uyazondwa, wavula isizalo sakhe, kepha uRahel wayeyinyumba. Praise the Lord. UJehova ebona ukuthi uLeya uyazondwa, wavula isizalo sakhe. Praise the Lord. Kepha uRahel was barren. Let's close our eyes and let us pray. Heavenly Father, we enter the throne of grace by the precious blood of the Lamb. Father, as I enter your holy place, I enter your gate with thanksgiving in my heart and your courts with praise. Father, you are God in heaven and you are God on earth. You deserve to be praised. God who existed outside of time. God who was never created, but is the creator. Our Father which art in heaven, we bow before your holy throne. You deserve the glory, you deserve the honor, you deserve the praise. Father, I stand before your inheritance to minister the word of the Lord. And Father, I understand that the flower fades and the grass withers, but the word of the Lord shall endure forever. Heaven and earth will pass, but the word of the Lord will endure forever. Father, this word is living, sharper than any two-edged sword, piercing even to dividing soul and spirit, bone and marrow. Father, I thank the Lord that the Lord shall speak profoundly through the mouth of his servant, thus enabling the servant to unveil the mystery of the gospel. Blessed be the name of Jesus. Father, we praise you for each and every activity that has taken place in this altar. Glory be to the name of Jesus. Siyabonga Nkosi yamakhosi ukuthi ukungena kwethu ngeke kufane nokuphuma kwethu. Mawudunyiswe esihlalweni sobukhosi now and forevermore. Amen. Ake uthinto oseduze kwakho, ababili, abathathu, uthi uNkulunkulu emuhle. Ake utshela ababili uthe uNkulunkulu emuhle. Ashela uMoya oNgcwele izandla kakhulu, bazalwane. We may be seated. No. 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 I will never. Never obey anymore. No. Praise the name of Jesus. Uma ngikhumbula engakwenzelwa yinkosi, Angisoze ngabuyele. Uma ngikhumbula, Uma ngikhumbula ngakwenzelwa yinkosi, angisoze ngabuyela. Sishayele izandla kakhulu uMoya oyiNgcwele. Praise the name of Jesus. Bayede, bayede, Nkosi yamakhosi. Glory to Jesus. Ngicela ukubi uNkulunkulu emuhle. Somebody shout amen. Siyabonga kakhulu, Bamnkosi. What a powerful word. What a powerful message. Amen. Sengisukuma nje ngoba abazali balindele izwi, kodwa busuqedile. Praise the name of the Lord. Bazalwane, uma singachaza ukuthi uNkulunkulu muhle kangakanani, abaningi, they can even leave the church, bethi mhlambe sesishintsha indlela okushunyelwa ngayo, masingakuchaza ethi uNkulunkulu muhle kangakanani. Praise the Lord. And isizathu esenza ukuthi abanye bangaduba masingachaza ukuthi uNkulunkulu muhle kangakanani, kungenxa yokuthi iflesh iyathanda nayo ukubonakala nokuvela. Abangizwa, abazalwane? Uma ngabe uNkulunkulu ekwenzele into enhle, inyama iyathanda ukuthi nayo ibonakale, ukuthi nami phela it's because, not knowing ukuthi khona abenze exactly lento yenzile, kodwa bawathola ngama results wena owatholile. Tshela oseduze kwakho ukuthi uNkulunkulu emuhle. Praise the Lord. Do you know ukuthi khona ongafasta 21 days abuye nama results, omunye afaste 21 days angabuyi nama results, lo omunye abuye nawo? Sengiyabona ukuthi nalo faste 21 days kwenzeka izinto, ingoba uNkulunkulu ube muhle nje. Ay, come on somebody, come on somebody. Yazi ukuthi singaqala exactly the same business, libhume lakho, nami ngenze exactly the same thing oyenzile, kodwa ama results owatholile ngingawatholi. Sengiyabona ukuthi uNkulunkulu emuhle. Ah, come on, come on, come on, come on. Yes, emva kwalokho ke sincoma ama strategies esiwasebenzisile, but lo munye usebenzisa exactly the same strategies step by step, kodwa akatholanga ama results owatholile. Ah, come on. Tshela oseduze ukuthi uNkulunkulu emuhle. Khona somebody one degree, sabathe uyanqonqotha, akuvuleki iminyango, athi uyanqonqotha, awuvuleki umnyango, kodwa somebody on a certificate wanqonqotha kanye kwavuleka. Oh. Ngathi siyakweleda ukumtshela ukuthi muhle kangakanani. Ngathi siyakweleda ukumtshela ukuthi ingoba ube muhle wena nje, hayi ngoba bekuyimina kahle hle. Ingoba, come on somebody, praise the Lord. Ake usho nje ukuthi uNkulunkulu emuhle. Hey bazalwane, uNkulunkulu emuhle nje, praise the Lord. UNkulunkulu wakhetha wena nje. Glory to the living God. Khona la besikhona nomfundisi uMagubane, uma ngabe silapho sekufika umuntu odumile nje kakhulu. Mina khona indaba ebengizokwenza lapho. Uma ngabe sengiqedile ukwenza lokho ebekufanele ngikwenze, usethi umfundisi uMagubane, this person othe ukuduma, uyamangala ukuthi, "Hey, kanti khona abanye abantu engingabazi mina abanje." Manje useqala ukuba under pressure, but umusa wakhetha yena ukuthi nje akaphakame yena aziwe yo, kodwa mase bona abanye okungazi ukuthi bacishe bameshe istandard sakhe, kodwa umusa uphakamise yena. Ah, uNkulunkulu bazalwane emuhle, praise the Lord. Asibonge bazalwane ukuthi akekho muhle namhlanje, kusasa bese ba angabi muhle. Asibonge ukuthi he is the same yesterday, he is the same today, he is the same forevermore. That is why noma uphelelwa amandla, asibonge ukuthi angeke ukuthi uphelelwa amandla kanti uNkulunkulu ngalelo langa ukwi bad mood. Oh my God, akangeneki, praise the Lord. Asibonge, come on, aningizwa bazalwane, kodwa nizongizwa. Ake uthi uNkulunkulu emuhle. Khona indoda eyayeza kuJesu bazalwane, yathi, "Mfundisi omuhle, ngingenze njani to inherit eternal life?" Wathi uJesu, "Ake silungise leqala ongibize ngayo. Ungibizelani ngokuthi ngimuhle? Akekho omuhle, ubaba kuphela." Somebody shout amen. Akekho, uthi ngamanye amagama nomfundisi wakho oshumayelayo mayethi uJesu akekho. Ayaningizwa bazalwane? That is why phela mawubona uNkulunkulu ese, oh. Nikhona ama Grace, nikhona ama Grace? Listen bazalwane, ngiyazi ukuthi sike sabona oElijah behlisa umlilo ezulwini, sayitshela ukuthi ngoba mhlambe bebethandaza kakhulu, bebezila kakhulu. No, uNkulunkulu ukhethile nje ukuthi abasebenzise. Praise the Lord. uNkulunkulu wathatha uAbraham ekhonza ithixo, wathi, "Phuma ezweni la." Hayi ngoba engcono, hayi baza, kodwa uNkulunkulu muhle. Asibonge ukuthi uyena. Lalelani, ukuba izulu bekuyela kwakhanya, khona abangeke bangene. Ukube kwakuyela kakhanya izulu, khona abanye abangeke bangene. Ukuba izulu kwakuyela kwasibanibani, mhlambe thina sasingeke singene nje, kodwa sibonga ukuthi izulu lakhabo Jesu bazalwane. UNkulunkulu emuhle nje. Praise the Lord, praise the Lord. Somebody shout amen, somebody shout amen. UNkulunkulu bangcwele emuhle ebuhleni bakhe. Now ithi le ndoda, uthi uJesu, "Ngibizelani ngokuthi ngimuhle? Akekho ubaba kuphela omuhle. Kodwa manje ngoba ufuna ukwazi ukuthi ungenze njani ungene embusweni kaNkulunkulu, to inherit eternal life," uthi, "Uyayazini imithetho?" Uthi ke, "Yiphi imithetho?" Uthi, "Ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho." Uthi, "Awukanti usho lokho ngigcine kusukela ngisemncane, ngisekwi-youth stage, kade ngakugcina lokho." Uthi uJesu, "Sekusele only one thing. Hamba uthengise ngakho konke onakho, wamukela unika abampofu, bese uyangilandela." Lithi iBhayibheli yabuyela emuva inyukubele, ngoba yayine wealth, yayinengcebo eningi. uJesu ufuna ukuyikhombisa ukuthi yes, ugcinile lokho kunye, kodwa ikhona i-shortfall. Onayo noma ungabonakala engazuthi ungcono, kodwa ithi ngikuphikhele something, ngoba ubuka ekujuleni la abantu bengaboni khona. Sithi sesibonile thina ukuthi awuphuzi utshwala, awubhemi ugwayi, awujoli, awenzi lutho, kodwa uNkulunkulu ukwazi ukubona ekujuleni. Hosanna to the King. Ekujuleni la singakwazi ukubona khona. That is why mangabe uNkulunkulu engasivuza ngangokwamacala ethu sonke, akekho ongasinda. Therefore phuma wena in the picture, kungene uNkulunkulu, kuhlale yena, yena yedwa athole udumo, yena yedwa athole inkazimulo, yena yedwa ubungcwele bube ngobakhe, amandla nenkazimulo nobukhosi nobungqongqoshe nobukumkani bube ngobukaJehova, bube ngobukaSomandla omdala kunezinsuku. Tshela oseduze kwakho ukuthi uNkulunkulu emuhle. Mosakhanda labo shakhanda labahaya rabo shataka honda labahanda. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Look, zama ningangizwa kabi ne. Niqhubeke nilicule leli culo, it's okay. Lithi leli culo nanihlabelele mhla ngiphelelwa ngamandla, angisoze ngikuyeke. Wena uyitshela ukuthi wena ongayekanga yena, kanti wena busumyeke kudala, uyena ongazange akuyeke wena. My God, wena ubone ngazuthi hey, kuthe noma sengizwa amandla phela ngaqinisela, ngabekezela, bengasasiwena, uyena. Hey, uyena. My God, tshela oseduze kwakho wathi uNkulunkulu emuhle. Ngathi ngiphelelwa amandla, walula isandla wangibamba, ngaze ngacabanga ukuthi mina engazange ngimyeke, kanti uyena. Holy. My God, my God, my God. Glory to Jesus, glory to Jesus. Uthi umhlabeli, maye, kwesinye isikhathi amandla yasiphelela, nothando lusiphelele, nenyama ivuke ngamandla, kodwa ebuhleni bakhe bese kubamba. Athe sekubambile, wena uyitshela ukuthi wena obambe yena, kanti ma Jesus, Jesus. Glory to Jesus. My God, yazi ukuthi kuya ngezitha zakho ngaba ukho la, ukube kuya ngabantu abangakufuni ngaba ukho la. Mina ngangitshela ukuthi umuntu ongakufuni ngoba mhlawumbe wabulala umfowabo. Khona ongakufuni nje ukuthi ingane yakhe isiyagreda kusasa. The fact ukuthi uposte istatus sengane yakho igreda, usunesitha manje. Isitha, you've got an enemy. Praise the Lord. Glory to Jesus. Ake siphume namhlanje sonke ke siyoposta ama status. Mama umdakane, ntambama nje ke upost status uthi uNkulunkulu emuhle, kuzomangala bonke abantu ukuthi sekwenzakaleni. Akwenzekanga lutho. My God, ingoba nje uNkulunkulu muhle. Glory to Jesus. The fact ukuthi ngibalwa nabaphilayo namhlanje, noma imoto ngi sake sathi sikhonzele ezakheni emkhukhwini, sikhonzele emkhukhwini, kwathiwa Mama Maduna ubonga umnikelo. I will never forget till today. Wathi eqala ebonga, wathi, "Baba, wena umuhle." Uthe uma ongcwele mayebeka le message, wabuya umthandazo kaMaduna, wathi, "Baba, wena umuhle noma sisemkhukhwini." My God, kodwa wena umuhle. Praise the Lord. Ukhona ongeza ukudla inyama namhlanje ngoba kuyisonto. Ubothi mangabe usudla inyama ingekho, uthi, "Kodwa Baba, wena umuhle." Praise the Lord. Ingekho i-Chicken Licken, wena Baba, tshela oseduze kwakho, "Kodwa umuhle." I shout amen. Ngingenayo imoto, kodwa Baba, wena umuhle. Ifriji empty, kodwa bavula ifriji, uthi, "Baba," noma ifriji empty, Baba, kodwa wena, my God. Glory to Jesus. Ukhona othatha i-medication ye-BP, ukhona othatha i-medication kashukela, one-hypo, sugar diabetic. Ubothi uma uyithatha namhlanje, praise the Lord, uthi ukwaginqa angazi iphilisi elilodwa, angazi mangakhi. Uma kuthiwa uyazijova ngenxa kashukela, ubothi uma uwuthatha uwushaya umjovo namhlanje, uthi, "Baba, Baba, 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 kodwa wena umuhle." Hayi, aningizwa abazalwane. Awunikwa seduze kwakhe ayi-5, uthi, "Baba, wena umuhle." UNkulunkulu emuhle noma ngingagula namhlanje, kodwa Baba, wena umuhle. Noma ngadla amaphilisi, kodwa Baba, wena umuhle. Noma ngingaplayela umsebenzi kuyi-rejection, kodwa Baba, wena umuhle. Noma ngenayo imoto, kodwa Baba. My God, my God, my God, my God. Baba, uyangizwa mamkheswa? Ake umemeze on top of your voice, uthi, "Wena umuhle." Themba labakholwayo. Wamuhle Jehova, wamuhle ingane yami ingasebenzi, wamuhle ngigula, wamuhle bengihleba, wamuhle bengikhuluma, wamuhle bengibukela phansi, wamuhle ngiyodivosa, wamuhle ngiyongena etiyetha, kodwa Baba, wena umuhle. UNkulunkulu emuhle, ebazalwane, uNkulunkulu emuhle. Jesus, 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 my God, Jesus, my God, Jesus, my God, Jesus, my Father, Jesus, my King. Waze wamuhle Jesu, wamuhle uNkulunkulu, wamuhle nasekuseni, wamuhle emini, wamuhle ilanga lishona, wasinakekela sesilele sifana nabafileyo. Wamuhle Baba, wamuhle sesibheda inhliziyo sibamba amagqubu, kodwa wena wamuhle kithi. Baba, wena umuhle. Glory to Jesus. Hawu, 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 hawu. Oh my God, kodwa uNkulunkulu emuhle webazalwane, wema Grace, uNkulunkulu emuhle. Sathi singamkhonzi nakahle, kodwa yena waba muhle enganeni zethu, waba muhle kithi. Ayisuka, ayisuka, ayisuka man. My God. Uyabona, uma ngabe uDavide ethi ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami, uNkulunkulu usuke engaqondile ukuhlabekisa izitha zakho. Ene zithuka ngenxa yokuthi zimejantshini seyishayiseka, kodwa uNkulunkulu bengaqondile ukuhlabekisa osikwiza bakho laba abangakufuni, ubengaqondile ukuhlabekisa bona. UNkulunkulu bekwenzela okuhle ngoba muhle nje yena. Kwathuka sekushayeka izitha zakho, wakubusisa uNkulunkulu sibhekile. Ufuna ukuthandaza manje? Ngithintwa ile ndaba, mama uSikhosana ethi uthe uNkulunkulu ebona ukuthi uLeya uyazondwa, wavula amafasitela ezulu. Yabona, uLeya waye wrong ngoba wathatha indoda kadadewabo, kwafakwa yena azi kahle ukuthi uJakob usebenze 7 years esebenzela udadewethu, fanele ashade nodadewethu. Wathula nje, singamzwela yena, kodwa nayikhona indima ayidlala. She was wrong ngokuthatha indoda kadadewabo, kodwa uthe uma esezondwa wathi uNkulunkulu ngeke ngivume phela uzondwe. Bakhona abazalwane, listen, uNkulunkulu noma ngabe umuntu ube wrong, kodwa mase nimkhanda ngamatshe uyashintsha iposition abe ngakulo o-wrong. Praise the Lord, praise the Lord. Ake sime ngeenyawo bazalwane, sithi uNkulunkulu emuhle, uNkulunkulu emuhle. Ungazenza ngcono nje, kube ngathi ungcono nje, kodwa uNkulunkulu obemuhle kuwe, wazalelwa emndenini o-right, wathola iy'ngane ezi-right, hhayi ngoba uhlukile kwabanye, ube muhle. Shout amen, shout yes, shout yes, shout yes. My God, sesiyathandaza. Ube muhle. Magubane uzothanda seqe. Shela uMoya oNgcwele izandla futhi again. Cela ukusho lokhu bazalwane before ngithandaza. Baba, ngalesikhathi ngihlangana nomama Magubane fanele ngimshade. Umfundisi wakhe wayengangifuni. Watshela umama Magubane ukuthi khona uthisha oneyimali engikutholele yena. By then ngathi kuyena ngicela ulalela umfundisi wakho. Kwasho uNkulunkulu ukhethe mina ngoba muhle. Waya kumfundisi wathi ngicela ukushiya ibandla ngihambe noMagubane ongamfuni. Ngoba mayeseba muhle uNkulunkulu uthi ukhompyutha nabantu abakhulu aphakamise wena. Namhlanje kwavuka kimi ukuthi ngishade ngenxa yobuhle bukaNkulunkulu. Ngizokutshela ukuthi leli viki iviki elizoveza ubuhle bukaNkulunkulu. Wena vuka uthandaze uthi waze wamuhle namhlanje kungakenzeki lutho, ngoba udecidile emaphakadeni ukuthi ngizoba muhle, ngizoba muhle. Baba, egameni likaJesu, khona umuntu la endlini obezondwa njengoLeya. Awu, kodwa into ozomenzela yona, into ozomenzela yona, Baba, siyabonga ukuthi uthe ezondwa kodwa namhlanje wakhetha ukuza in your presence, ngoba wena unguNkulunkulu omuhle. I declare ukuthi this is the moment, yisi isikhathi sokubonakala. Ngobuhle bukaNkulunkulu, umuhle, umuhle, umuhle. Awuvula umlomo wakho one more time. Umuhle, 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 in Jesus' name. Ashaye izandla kakhulu. Thank you so much. Singabe sisahlala phansi.